nezwi elikhulu elinamandla izozwakala kahle. Bathi lapha ku chapter 19 First Kings amakhosi okuqala chapter 19 sizodeclare verse 15 to 18. Hallelujah. Siqale ku 15. Wayesethi uJehova kuye, hamba ubuye ngendlela yakho. Usasho kubani? Elijah usasho kuye. Wayesethi uJehova kuye, hamba ubuye ngendlela yakho uye ehlane laseDamaseko. Usufikile khona uya kumgcoba uHazayeli abe inkosi yama-Aram. Verse 16. Uya kumgcoba uJehu indodana kaNimishi abe inkosi kwa-Israyeli. Umgcobe uElisha indodana kaShafati wase-Abhele Mehola abe ngumprofethi esikhundleni sakho. Kuyakuthi obalekela inkemba kaHeziyeli abulawe nguJehu. Obalekela inkemba kaJehu uyakubulawa nguElisha. Kepha ngiyakushiya kwa-Israyeli izinkulungwane eziyisi-7 onke amadolo angazange aguqe kuBhali, nayo yonke imilomo engazange imange, and every mouth that has not kissed him. Hallelujah bazalwane. uNkulunkulu uza kuyihlenga ayigcine egameni lika Jesu elinamandla. So bazalwane, kule declaration esizoyenza la kumele sazi ukuthi uma uNkulunkulu emisa isizwe sakhe, esizweni sakhe uvusa amakhosi, amise amakhosi, ngoba uNkulunkulu ufuna kube nebalance. Kungabikho inkosi ezondlula kwi-judgment kodwa ingazange itshelwe. uNkulunkulu wethu i-judgment yakhe inhle, igcwele umusa nothando, ngoba ukhulula i-judgment yena ekhulumile, then inkosi mayidecide ukungalaleli ingene kwahlulelweni. Haleluya bazalwane. So masimile isizwe kumiswa inkosi bese kumiswa nomprofeti kaNkulunkulu ozolanda indaba eyivela ezulwini ayilethe enkosini, inkosi address isizwe sikaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu bonke abakholwayo nabangakholwa ufuna bengabi nayo i-excuse uma esephethe inkemba yokugweba, azi ukuthi uNkulunkulu uthe bathi thina siyisizwe sadecide ukungalaleli. Haleluya bazalwane. So nangalesi sikhathi sika-Eliya, ngesisikhathi sikaJehu, nangalesi sikhathi sikaHazayeli, abaprofethi bakaNkulunkulu ayekhona amakhosi ngaleso sikhathi babengathule bekhuluma. U-Ahab owadecide ukungalaleli, kodwa umprofethi wayekhona engathule. Haleluya. Ngiyayithanda-ke manje ngathi angabuya uma besifundela ngesiXhosa sizophinde futhi sideclare. Haleluya bazalwane. Ngizocela-ke masesenza for the second time manje egameni lenkosi, ngoba uma inkosi decide ukungalaleli sibonakala isizwe sifa, bebonakala abantwana bakaNkulunkulu bengaholelwa endleleni eright bazalwane. Sibona izinto zisivukela egameni lika Jesu ngoba sidecide ukulanda izinto zesitha sazoyifaka la okungadingeki khona egameni lika Jesu elinamandla. So zikhona lezi zinto efuna ukuyingenisa ngenkani, yazi zifohle ubonakala esizweni sekuno siphithiphithi ongasazi, kodwa namhlanje sokwenza this declaration ngoba uNkulunkulu kulentaba usinikeza umusa wokuphatha inkemba abaprofethi in the name of Jesus Christ. Elithizwi likaNkulunkulu kuyakuthi
lo ibalekela inkemba kamprofethi uHazaliel akabulawe nguJehu in the name of Jesus ngoba ufuna ukuzohlangahlanganisisa isizwe sikaNkulunkulu ufuna ukuzobulala ibandla likaNkulunkulu ufuna ukuzochithwa imindeni yethu ophunyukile enkembeni kaHazaliel uJehu akenze show prophet kaNkulunkulu ukuthi kuye akaphunyukwi in the name of Jesus makwenzekile ke kuJehu kwaba khona okuphunyukayo kodwa kuEliya akungabikho kuzondlula kufakwa sani in the name of Jesus ngoba abaprofeti uma singayisebenzisi kahle inkemba esinikezwe yona isitha sizobuya nerevenge and mase sibuya asibi nomusa sibulala kwasani egameni lika Jesu elinamandla haleluya songizocela before sifunde ngesikhosi awukuyibuke wena impilo yakho look at yourself bazalwane awukuyibuke wena uyibuke nendlu yakho ubuke ukuthi sitha ngabe singene kuphi uma umprofeti kaNkulunkulu uma abaprofeti benikezwe that grace uma size entabeni egcwele loyo musa ukuthi okhuphukile weza kulentaba akazukuphunyuka omubi kulenkemba uJehova sinikeze yona in the name of Jesus awukubuka ibandla khonza kulo usathane ungene wenzani in the name of Jesus awubuke iregion okuyo buka iprovince okuyo buka icommunity ophila kuwo ukubheke nje ukuthi akazange yini usathana zame egameni lika Jesu yebo ke siyavuma uzamile yebo ke siyavuma ungenile sezwa futhi nokushaya kwakhe salimala kodwa namhlanje sizodeclare egameni lika Jesu elinamandla ukuthi ngeke in the name of Jesus improfeti uFaro akabadedele ngoba inkemba kaNkulunkulu onamandla onke the sword improfeti ubongiwe of war uNkulunkulu oyiunderstandayo impi egameni lika Jesu elinamandla ngizocela ma usifundele konke okungeniswe isitha kuyafa in the name of Jesus Ncwadi yokumkani bokuqala chapter 19 verse 15 Undikhoyo ke wathi kuye hamba ubuyele apho ubuvela khona uye kwinhlango yaseDamasko wafika khona ke ukuze athambise uHazayeli abe ngumkani wama-Aram kwakhona uthambise uYehu unyana kaNimshi abe ngukumkani wamaSirayeli kananjalo uthambise uElisha unyana kaShafati wase-Abhelemehola ukuze abe ngumshumayeli emva kwakho. Thank you Jesus. Ngicela uvule ma uIsaiah 59 bese sizokhuleka. Isaiah 59 verse 16 to 21. Isaiah 59 Ncwadi kaIsaiah 59 verse 16. Hlokondaba ithi undikhoyo uthatha amanyathelo. Yes Lord. Verse 16. Akukhangela akabonanga mncedi konke. Suka wakhathazeka kwangabikho mlamli. Ngoko ke suka waxhabasha ngamandla akhe asindisayo ukuze uloyiso ngobulungisa bakhe. Verse 17. Uthe gaqa ubulungisa esifubeni. Yes Lord. Watsho ngomnqwazi wosindiso enhloko. Ewe kaloku uvathi impindezelo. Wade wazithandela ngekhwele. Abantu abohlwaya ngokwezono abazenzileyo. Intshaba uza kuziphakela ingqumbo.
naye ababalela impindezelo ade ayokuqhina nakwabo bakude. Verse 19. Entshonalanga bonkwantya besoyika undikhoyo, lufikelele nasempuma udumo lakhe. Ekuhlaseleni kotshaba oluza ngokomlambo otyhulubayo, umoya kandikhoyo uyakuluswanzulisa. Umkhululi uyeza eZiyoni, uza kukhulula abakwaYakobi abazisolayo ngezono zabo. Lowo ke ngumlomo kandikhoyo. Undikhoyo uthatha